Sanibonani bafethu. Bafethu nginesicelo ngenhliziyo yami yonke yokuthi noma ngabe kuthiwa ubani owathinteka ngenkulumo yami eyayithinta amaphoyisa, ngicela angixolele nje athela aqandayo. Akukho ngempela okubi engangikuhlosile ngayo. Manje ziningi manje izinto ezivelayo nezikhulumekayo engingasazi nokunamanga nokuliqiniso. Njengoba nanisho nani ukuthi inkulumo le yakho nje umhlonipha ingangifakela inzondo, ingifakele nenzondo nasemaphoyiseni, ezinye izinto engangiyibona lezo ngibhlungu enhlizweni, kodwa bekufanele ngiqhubeke ngiphile, bekufanele ngiqhubeke nempilo. Kodwa manje sekuthanda ukuba nzima ke manje ngoba sengithola ke isexwayiso sokuthi ngingaboshwa noma inini ngoba mina kuthiwa nginezibhamu. Manje le nkulumo angiyazi ngoba ngenkathi ifika ngoLwesibili ngizamile ukuyiziba, kodwa ngathola ukuthi cha, namaphoyisa amanye amaningi ayayazi ukuthi cha, ngingase ngiboshwe ngoba nakho nginezibhamu. Anginaso isibhamu. Nakuba ngiyaye ngiyibone izibhamu ingoba ekhaya kunenkampani ama-security, ekhaya zikhona izibhamu, bakhona abafuthi abayiphathayo ezabo nje, bayayiphatha nje, ayifihliwe, ayifihlwa, zikhona. Kodwa ngeke ngiyikhombe ngizazi ngamagama azo, anginazi izibhamu, angazi. Manje sengiyasaba-ke manje, ukusineka kuphelile-ke manje. Sengiyasaba manje, angazi noma ngizodutshulwa nami kuthiwa ngitholakale nezibhamu, noma kuzotholakala izibhamu la ngihlala khona, angisazi ukuyikhona khona. Nanokuthi kuyiqiniso ukuthi ngizoboshwa ngoba kuthiwa nginezibhamu, angazi noma kuyiqiniso yini. Kodwa makuwukuthi yonke lento yokuboshwa kwami isuka kule nkulumo, hayi bafethu ngiyaxolisa mina. Ngiyaxolisa ngoba sekuthanda ukuba serious manje ngumuntu wesifazane mina. Akufanele ngabe noma bekuthiwa kunephutha engilenzile, sekufanele amaphoyisa ahlome ngaleyo ndlela ukuthi kufanele angidestroye. Ngoba ngubani, nginamandla amangakanani lawa asatshwayo ukuthi sengaze ngize ngidestroy. Ngenzeni ngoba ngithi ngiyaxolisa nami kwakubuhlungu enganginabo enhlizweni ngokufelwa. Ngiyaxolisa. Angazi ke makwenzeka ngiboshwa, ngitholakala nezibhamu, nize nazi ukuthi ke bese ngikulindele, sengiyazi ukuthi mangidutshulwa ngitholakala nezibhamu, anginasibhamu. Ilonke engikushoyo ukuthi ningixolisele, anginasibhamu mina. Isho njalo-ke intokazi yasobuka-ke uMabiyela owaziwa kakhulu ngelika uZimdollar yayitshitshile Sibhono lapho Khosi FM. Zokhumbula mlaleli wami ukuthi kunona crisis la khona ubheke icala wakhuluma khona wathi-ke uZimdollar njengoba kushona NIU akajabulu ngoba unomthelela ekushoneni kwaye NIU nokuthi ingahlonipheki NIU. Mlaleli wami ngiyafisa ukuthi ngizovula khona mayelana nalolu daba njengoba-ke uZimdollar isikhihla isililo. Uyabona ukuthi-ke kusale khona ukuthi sithi qatha inyembezi, kodwa ubuhlungu enhlizweni indlela nje akhuluma ngayo. Uyalizwa neza ukuthi cha, aliqondile, akulona izwi lenjabulo leli njengoba ezehlisa exolisa. Siyafisa ukuthi ngizovula khona mlaleli wami ukuthi wena ngempela uyithini indaba yejiji leSibhono malithoba kanje lizehlisa lilibona iphutha lapho njengoba-ke kungaqali ukuthi lixolise, like laxolise emalangeni futhi, kodwa-ke liyabona ukuthi indaba yokuthi lixolise ayizwakali. Mlaleli wami ahlangana lapha no-comment section ngizovula khona mayelana nalolu daba ukuthi wena ngempela ngabe uthini. Ahlangana lapha no-comment section wakhohlwa ukulike, subscribe, share, phinde comment okhuluna khonke uma subscribe kumele kahamba, kodwa-ke sosenza ukuthi kube wena owokuqala uthola notification uma sekufakela ivideo hamba phambili. Mlaleli wami uvumele ngibambe ivideo, wena ngibambe kwivideo elandelayo. Danko.